Kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyi-channel igama uPastor Link yenza ukubalekile nokufanele ukulike nokusubscribe nokuba i-member unganikela kuyi-channel uma unawo amandla i-account ikhona kanti you can become a member member you contribute at least imali engango-9 njalo ngenyanga. Siyabonga kakhulu labo sebangama-member ababili abathathu. May God bless them and may God bless you as well, and we hope one day now we'll find it in your heart ukuthi ube ilunga le-channel and uphinde ucontribute kuyi-channel. Inamba yami ikhona kodwa angisethi sizokuphela umuntu ngomlandeli we-channel ngoba uma ungayena umlandeli we-channel ulokhu ungihlupha ngu-WhatsApp ungi-text and think ukuthi funa ngi-respond to your text yabo. But people abangabalandeli we-channel understand that they have to call me and you can't call me ngo-11 ebusuku yabo. So if you're not a member you just take a number uyafona ngo-11 ebusuku because that's how you feel ayikho indawo esebenza 24/7 mhlawumbe ngaphandle kwegarage kapetrol nakhona kuba nama shift akuba umuntu ewani. So sibheka lephupho lika Nomusa Buthelezi 6281 uthi amen pastor siyabonga ke siyathoba futhi ngicela ke ukubuza muphupho umuzo waziyo undlula ngakhona sophupha sengathi ke akusahlali umuntu uma ngasa ngisho ukuthi ukuphela umuzi athi ugugile yabo. So akusahlali umuntu yabo lo mzo njalo futhi kwapende sekucicibukile yabo umuzi onganyakiwa ngisho kanjalo futhi singenza sekunokhula noba nokhula umuzi ngenza kwethu in most cases umuzi umelela umuntu, umuzi umelela ifamily, umuzi ungamelela an organization, umuzi ungamelela isizwe. Ingakho ma umuzi ubhidlika kuyaye kushole because ingakho umuzi ubhidlika sometimes ngabe ukushola komuntu sometimes yenze kuphela ubudlelwane uyabona usho ukuthi it's family unit. So now asibheka nje ngakho ukuthi one uma uphuphu indlu sithathe njengophawu lokuma isigugile noma kuyibonakala inganakiwe nje ingasanakekeliwe lokho kungasho indaba ezimbi kungayikhomba into eyinhlupheko noma ukweswela ngakweze imali ngaphinde khoba uthwala kanzima ngenxa yeinkinga esuke zikhungethe lowo muzi noma lowo mndeni ushuthi lowo mndeni loya kungenzeka is going through financial difficulties noma is going through some difficulties nje empilweni noma ke bahlaselwe into efana nenhlupheko kubupha. uJobe 15 verse 28 uthi wahlala emzini ebiya kuchithwa nasezindlini ebezingahlalwa ezaziye kuba ke ngamanxiwa nje. 29 akayikuceba nemfuyo yakhe ayikuma nokudla kwakhe akuyokhothamela phansi. Kanti uZefaniya 1 verse 13 uthi ke icebo yabo iyakuba ke impango nezindlu zabo incithakalo bayakwakha izindlu kepha ke abaye kuhlala kuzo batshala iziyini izivini empeleni batshala izivini bangaphuzi bengaliphuzi kodwa iwine lazo. Number 2 yenzeka futhi ukupha indlu sithathe njengophawu uma isigugile noma ibonakala engasanakiwe lokho kungaphinde kukhombe nje ulaka noma ke ishaya esuke zivela kuNkulunkulu ongasentla ngenxa mhlawumbe eyiphambeko zomuntu futhi lo muntu lo yangenzeka uzobheka makuwumuntu noma umuzi noma umndeni usuke uzobhana nani nolaka nishaya zivela kuNkulunkulu ongasentla ngenxa mhlawumbe useneyiphambeko. Izaga 14 verse 11 indlu yababi yachithwa kepha ke itende labaqotho liyahluma. Izaga 15 verse 25 indlu yabazeqhenyayo uJehova uyayisiphula kepha ke uyamisa umkhawulo womfilokazi. Number 3 futhi kuyenzeka uma uphupha indlu kuba uPaul boma isigugile noma ke uyibona ingasanakiwe lokho kungaphinde kukhomba ukuhlakazeka komndeni ngabe umndeni walabo abantu laba yanoma umndeni wakho ke noma umndeni omunye umuntu ngenxa yokungabi nako ukuthula mhlawumbe noxolo nokudela izimiso zikaNkulunkulu futhi ngenzeka lo mndeni ungasho uhlakazeke ngenxa mhlawumbe akusekho ukuthula nalisekho uxolo noma kabasahambi ngenkambo kaNkulunkulu. Amos 6 verse 11 uthi ke yena
Ngokuba ke bhekani uJehova uyayaleza ukushaya indlu enkulu ibe yizihlephu nendlu encane ibe yizicucu izingcezu empeleni. uLeviticus 14 verse 45 woyibhidliza umthini woyibhidliza amatshe ayo namaplangwe ayo nalo lonke udaka lwendlu akhuphuke akukhiphe emzini akulahle endaweni engcolileyo. Kanti uAmose 3 verse 15 ngiyakubhidliza indlu yasebusika niyasehlobo kushabalale izindlu ezihlotshiswe ngomthombo wendlu kudilike izindlu eziningi kusho uSimakade. So number 4 kuyenzeka futhi umphindlo sithathe njengophawu lobuma esigugile noma kibonakala ingasanakiwe. Lokho kungaphinde kukhomba ukuthi kunomuntu ongase mhlawumbe abanjwe ukugula abangwe nezibi, yabona, nomuntu ozobanjwa ukugula abangwe nezibi. 2 kwabaseKorinte futhi abaseKorinte besibili chapter 4 verse 16 to 17 uthi ngakho ke asidangali kodwa noma ke kubhubha umuntu wethu wangaphandle owangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla ngoba ke usizi lwethu olulana ke ngolomzuzwana luyasisebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo emiyo phakade thina ke esingabheki okubonwayo kodwa ke okungabonwayo ngokuba ke okubonwayo kungokwesikhashana kepha ke okungabonwayo kungokwaphakade. Number 5 umupha indlu futhi kuPaul ubuma isigugile noma ingasanakiwe. Lokho kungaphinde kuchazeleke kunomuntu osuke egulela ukufa, yabo, ngaba ukuthi kunobudlelwano obusengcupheni ukuthi bungaphela noma kunomuntu osuke egulela ukufa. 2 abaseKorinte besibili chapter 5 verse 1 ngokuba ke siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokode idilizwa sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu engenziwanga ngesandla yaphakade esezulwini empeleni. So sibheka la indlu endala ebonakala isigugile kodwa in real life yayazi nje ukuthi indlu right, noma ke ubone nje indlu esindala ongayazi ukuthi yakuphi le ndlu. Lokusexwayiso njengoba sisichaza la ngane yakwethu. Siyabonga kakhulu. I hope it does make sense or it will make sense when you listen to the video and the audio. Be blessed. Yes.